laba baphuma esandleni sakhe. Isimdinga ngempela ke le ndaba angazi ukuthi bayifaka ngaphi indaba yebhamu. Akufanele nje kumention indaba yesibhamu. Isibhamu siyabulala, nanokuthi ubani wabulala bani akufuneki lokho. Siyayivala lento nesicela ukuthi mina njengosimama wazibhekela noMaskandi abalandeli bengayingeni ngoba izobhebhethezeka. Siyacela nje bafowethu, kodwa idinga ubabishobeni, laba nje badinga isandla sikababishobeni, ababize nje bobabili ukuze lento ixazululeke, ngoba masingayinakile izoya kude. Abantu abo befane noMthandeni Gcwamelisha. Leya muntu une izandla bafowethu, sekwaphelela lapho ukuthi nje phaqa ngesandla. uMthandeni ayikhuluma indaba yesibhamu, ngeke ufika mayedini ufika ngezandla, jaha umuntu nje ngempama kuphelele lapho futhi. Yilo nto kufuneka yenziwe bafowethu mawukuthi sekuze kuyeqa ungazwani. Hayi indaba ukukhuluma ngebhamu. Isibhamu siyabulala, mhlawumbe anisazi thina nje sibuye eMsinga siyazi ukuthi isibhamu siyabulala, futhi asibulali umuntu oyedwa, siqeda abantu abaningi kabi. So akumusa ukukhulunywa ngebhamu nina nababili. Ibhamu nje asifuni nje nimention igama lesibhamu.